Mingithi mina ngixabene nje. Baba besizele ukuthi sokucela kuye bookshop because ngicabanga ukuthi shebe ngijabulela lokho. Kanti ke kumele sifunde somewhere baba. Hayi yonto enhle ke leyo. Yangithokozisa ukunibona nizwana nabandawo. Ethi ngenzani? Angitshela umkhize ukuthi anihambise la. Hayi khuleka ngalokho baba. Vele sesiyibizile imoto. So kusindela nje la vacation pack. Niphephe phela ninakekelana. Kananga. Bayazenza kanjani? Sathani le card leli. Nizidike. Nizijuja ngisho nje uyishuja nijuje. Njenge noma yini mfowethu. Siyabonga. Siyabonga kuba